Angisheki ngiyalinganisa. Wathi omunye wayisusa inkulumo. Hey, walikhumbuza ithumba umkhwanazo bafana. Nezwa kuthiwa khona okunuka kusantungwana kuleli bhantinti ekuthiwa ukheni kunene, leli phara ekuthiwa ukheni kunene. Aze ngibone lento. Uyakhala uGating Marquez uthi hey, isinqumo esinzima ekumele ngisithathe enqumene ngake ngayithatha empilweni yami sokuthi ngixoshe iphara elukheni kunene. Ngizwa abanye bethi July kanti ubani na lalelani benisaba bazuba la kuJuly. Ngicela nibuke uAugust. Vulani la mehlo nibuke uAugust into ezokwenzeka. Abezuboshwa bazodela osopolitiki. Buka umkhwanazo uliqhumbuzile ithumba kancane benze nje. Uzubona ukuthi lempela basiphethe ngengqondo ethize. Babehlaleleni bengabophi sonke isikhathi uDJ Samboti eshona emva kwesikhathi eside kangaka. Sukumani na South Africa, it's the time, it's about time. Uma kumele ukuthi siye estradini for ukukhipha lo babone ekhala ekhulu uRamaphosa, let us do, asiyeni khona. Inhliziyo yami ithobeke kakhulu. Kudelela kanje lokuthiwa ukheni kunene kwenza yonke le nangaka kumbombo. Izisazokhala ningavumi benididiseke njengamanje. Kunezinto abazoqhamuka nazo benzela ukuthi sikhohlwe indaba kaMkhwanazi bekhulume ngezi singabe samuvi position bafana. Simile sithe enengiphakathi shiqe sibagadile. Sawubona wekheni kunene ayileli iphara lila inkinga line wow too much kanti lenza umbola ngapha kunuka phu basazoboshwa abantu wezwa. Siyabonga kwalenkosi, siyabonga Ndonga, siyabonga Mawela, soli imlomo ezinkulungwane ukubonga wazwa ithandi South Africa. Happiness bazoboshwa olokhuza nolokhuza ebese kuba ulokhuza. Baba yini